Ngasekhaya kuke kwafika isikhathi la kade kwakhiwa khona izindlu zomxhaso. Lezi zindlu zomxhaso beze ubungeza ukwakhelwa zona egcekeni la kwakho, bezakhiwa endaweni yazo eyi-identifyiwe ukuthi ke abanikazi bezindlu aba-applyile bazomove into their new houses mangabe seziphelile. Okay. Kule ndawo ekwakuyiyona eyayikhethiwe ukuthi kuzokwakhiwa izindlu khona kwakade before kunamakhaza la kubeka khona abantu abashonile. Yeah, I know. So asuswa kamakhaza ngokuhamba kwesikhathi nangokuthuthuka kwendawo ayobekwa edolobheni, then bese kwakhiwa izindlu ke lana ke. Zakhiwa izindlu, babhalisa abantu, bajabula abantu, zaphuma izindlu ezaziphumela kuqala nami ngangiphambili kulabo bantu ababekhele kuqala. So thina esasi-group eyayiphunyelwe izindlu kuqala, we decided ukuthi hayi cha, we moving in, excitement nayo yonke leyo nto. Amanzi ayekhona eduzane but ugesi wawungekho. Kwaba ukuthi asinankinga, uzoba soparafini, mawunoparafini uzoba sigesi, mawunegesi sizokhanyisa amakhandlela, asinankinga. Vele impilo siyaziyele leyo from emakhaya. Nangempela ke we moved in, we were all excited, kwaba mnandi kwaba njeya. One afternoon ngiphuma emsebenzini, ngihambe ngiyashesha. It was winter. It was a gloomy afternoon, kunetha nje kukhiza kuneyinkungu. So azange ngilokho ngihamba ngivaya, ngavele ngahamba straight ngayofika endlini. Mangena endlini already ngena sekumnyama, ngiqonde ekhabetheni, ngiyayazi indlu yami kanjani, ngifuna ikhandlela, ngifune umentshisi ngikhanyise. Ngiqale ngibasa igesi yami, ngibeke amanzi, ngifuna ukugeza, ngifuna nokufudumeza ukudla ngapha khona ngizodla masishane bese ngiyahamba ngiyolala. Alright, ngikwenze lokho. While in the middle of all of that, I'm running around. In the corner of my eye, ngiyafunga ngabona isithunzi somuntu endlini. Ngivalile umnyango, ngibona isithunzi somuntu endlini moving from my bedroom to the bathroom. Ngithuke ngishawe uvalo ngakazi ulibone. Ngiphefumulele phezulu bese ngiyazi ngisheshe ngizitshela ukuthi no, vele ngingaphakathi endlini manje sengikhiyile eminyango. Angihambe ngiye bathroom ngithatha ikhandlela cause nase bathroom kumnyama. Angihambe ngiye bathroom ngiyolunguza ukuthi kwenzakalani, umuntu yini ngimbonayo. Mangifika ebathroom ngiqalaze, hayibo akho umuntu la, kusho ukuthi bengicabanga nje. Phindele ezintweni zami kade ngizenza, ngisaplan ukugeza ngithi. Okay, angithi ke bengigeza ngilungiselela nokudla, ngigeze ngidle and quickly move to the bedroom. Ngiyolala ngiyagodola kona ngithukile, kodwa ngiyazizwa ukuthi hayi ngizokwazi ukulala la endlini because ngalesikhathi ngitshela ukuthi bengibona isithunzi somuntu. It ended up kubonakala ukuthi bengingaboni lutho. Ngihambe ngiyolala, ngithatha ikhandlela lami ngilibeke phansi on the floor, ngenzela ukuthi noma ngabe ngiyazumeka kodwa noma le ikhandlela lingashisi indlu. Okay, ngesikhashana nje sincane ngizumeke ngilale. Kube sengathi ngiyaphupha, ngizwele ekudeni ngathi kunomuntu onokhaya eminyango. Ngingaphaphami ebuthongweni, kube sengathi ngiqhubeka nephupho. Lo muntu ngiyambona ngamehlo ephuphweni, uyangena ekitchen, uza e-lounge, adlule azongena e-bedroom. Mind you, e-bedroom kunesicabha and isicabha ngisivalile. Angene lo muntu eze azohlala embedeni, phakathi nendawo nombhede, kule ndawo phakathi phakathi naphakathi la isisu sami sikhona, kune space embedeni, afika ahlale lapho. Kube sengathi ngisephusheni yabo, then ngithi ngizama ukumemeza ngoba phela ngiyathuka ukuthi khona umuntu ongenayo ozohlala lana, kungamemezeki ngicinezeleke. Ngigqume ngokuthuka ephusheni, ngigqume ngivuke ngihlale ngezinqa. Kwenzeka isandla sami sithinte la akade ngizitshela khona ngiphupha ukuthi umuntu uhlezi khona. Oh my goodness, uwarm la. Kuyazwakala ukuthi kukhona umuntu akade ehlezi. Ngithuke ngiqalaze endlini, ngikhumbula ukuthi bengishiya ikhandlela lami ngilibeke phansi, belikhanya bengingalicimanga. Mangiqalaza ikhandlela licinyiwe. Bayazi abantu esike sikhanyise nabo amakhandlela ngesinye isikhathi
ikhandlela mawuliphephetha kusala le ndawo ebomvu ethunyayo, but ikhandlela mawulicimile mhlawumbe wahlanganisa iminwe liyacima nje lithule lingabi nentuthu. Leli belinentuthu okukhombisa ukuthi umuntu uliphephethile. Uma sengiqhathanisa intuthu ephuma kuyikhandlela nale ndawo efudumele umuntu akade ehleli kuyona, ngiyabona ukuthi lo muntu bekhona la futhi usukuma manje, usukumile waphuma ngalesikhathi kade ngiphaphama. Ngithuke ngijuluke ngibe manzi ngivuke ngiphaphathe umetshisi ngikhanyise. Ngiyasaba ukuphuma ngiye lounge nase bathroom ngoba ngempela manje sengine proof yokuthi ukhona umuntu okhona la endlini. Noma ngingambonanga ngamehlo kodwa yena ukhona umuntu okhona la endlini. Ngizibuza ukuthi ubani lo lana, ufunani lo muntu lana, and angakamboni lo muntu kodwa umqondo wami usuyangitshela vele ukuthi umuntu wesilisa lo la. After ke ngibe nalezo izinsolo zokuthi khona umuntu okhona la endlini, ngingabe ngisakwazi ukulala, ngishawa uvalo, sengiyasaba ukulala, kube ukuthi ngiqubile nje embedeni ngizama ungiphatha kahle ngifudumale but ubuthongo buthi nje angeke uzungiboneke mina ngifika. Ngivuke early ngakusasa ngilungiselela ukuya emsebenzini, ngihambe ngemsebenzini. Mangifika emsebenzini ngifike ngicela umphathi wami, mphathi ngizocela ukuthi ngihambe an hour earlier today ngoba kukhona inkinga enginayo ngifuna ukuhamba ngiyoyilungisa endlini. Nangempela mangifika endlini ngidouble check ukuthi zonke izinto zi-right, ngiye kamakhelwane ngiyobuza ukuthi ayikho some funny activities akade bewabona enzeka labathi no hayi akho lutho. Okay ngilale. Kuzothi ngabo 12 ebusuku, 12:01 ebusuku, ngizwele ebuthongweni ukuthi khona umuntu ongimemeza emnyango. Amemeza umuntu kusho ukuthi ngibanjwe nje ubuthongo obunzima aze athathe itshe ajikijele phezulu kwendlu ngithuke ngaleso sikhathi. Ngirecognize izwi lakhe lo muntu ukuthi umakhelwane wami wangezansi. Ngivuke ngivule iwindi, kunewindi lami elibhekene nomuzi wakhe. Ngivule iwindi, makhelwane kwenze njani ebusuku? Athi kade sikumemeza awuphaphami. Kunomuntu akade ngqongqoza lapha eminyango wakho. Iminyango yalapha yabe kule izicabha lezi eziwothayela, ama main doors bekufaka izicabha lezi zothayela. Kunomuntu kade nokha lapho kwakho, seze wavusa thina sila ekhaya. Ngithuke hayibo, kukhona umuntu onganokha kwami kuze kuyophaphama umakhelwane kanjani. Ngibuze bekumuntu onjani loyo. Athi umama lo sithe masiphuma nobaba wala ekhaya sabona umuntu wesilisa kade mephambi komnyango wakho. Kumnyama ke vela kubonakala ngithi ngoba ugesi awukho. Then sithe masondela sifuna ukubuza phela ukuthi kwenze njani ngoba bese siyitshela nokuthi mhlamba awukho ngoba sibona ungavuli. Kwaba ukuthi lo muntu uyasuka uhamba sakugijima uyophuma uyosithela. Ayike ngibonge komakhelwane, ngibuyele endlini, sikhulumeke ukuthi sizokhuluma ngakusasa ngoba namakhaza ayasho. Ngingene endlini ngilale, ngenhlanhla kulaleke. Ngicabanga ukuthi kukhona umama ayejwayele ukumsebenzisa ekhaya mangabe kukhona into eyenziwayo omthandazi nje oyisebenzisela amanzi. Ngivuke ekuseni before ngimsebenzini ngimfonela uanti nginenkinga la, mhlawumbe ngacela ukuthi uqhamuke la ntambama kwenzela ukuthi mhlawumbe khona uzongibonisa ukuthi le nkinga enginayo singayixazulula kanjani. Angabi nankinga uanti athi mase sobuye emsebenzini ngizofika. Ngenzeke engikwenzayo ke ngingene ebedroom. Mangene ngisalinda uanti uyeza uanti. Mangena ebedroom phezu kombed gaga nansi le ndoda ulele ubheke phezulu njengomuntu osuke efakwe emakhazeni oseshonile etrain emakhazeni. Kuphela nohayiza ngigulukudele ngigijimela elounge eminyango nophumela elounge. Ngithi mangiphuma efront door eminyango nophuma ngasekitchen ngizithele phezulu kwaanti. Angibona ukuthi ngithukile ngihlahla amehlo ngaphandle, angibuze yini kwenze njani, ngimtshela ukuthi ngicela ungene auntie uzozobona nangumhlola engidinga ukuthi uzongisiza ngawo. Sisheshe sihambe siye bedroom. Masifike ebedroom ayi akho umuntu la. Bese ngihlale naye phansi kuanti bedroom, khona ebedroom ngimtshele sonke istory ukuthi sisuke kuphi kuze kube sengiqala ukuyibona le ndoda manje nasemini. Siphume no auntie uphethe into yakhe yechibi, icontainer yakhe enechibi lakhe.
siphume ngenhloso yokuya ekitchen. Masifika ekitchen nansi inkukhu emnyama iginqika phezulu kwetafula nombese enqunywe ngawo, isavuza igazi inkukhu kusho ukuthi inqunywe manje ifresh. Ngigalakadele ngibaleke mina ngiphume, aphume uanti siphushana eminyango ukuchitheke kwachibilela kade liphethe. Ngoba manje sesizibuza ukuthi ubani umuntu osengene la sikhona endlini wafike wanquma inkukhu wayishiya sangayizwa noma ikhala lenkukhu. Wanquma inkukhu wayishiya phezulu kwetafula. Ngalesikhathi ngimemeza mina kuqhamuka omakhelwane beze bazolunguza ukuthi kwenze njani. Ayike uanti abaxoxela istory akusavumi noma ngikhulume I'm hysterical mina ngilapha nje. Sengiyinto engabalwa abaxoxele kuanti ukuthi kwenzakalani. Ayike abanye bathi hayi ayikho lento ngoba phela le ndoda ibona wena wedwa thina siyiboni kubilo nalo sho kwakhe. Kufika isikhathi sokuthi kuyahlwa abantu bayahamba baya emakwabo bese ngiyabatshela ke mina ukuthi lalelani, there's no way engizongishiya ngayo la mina, angizosala lana mina. Kukhulunywa ke kucaca ukuthi engazuthi kungcono ukuthi ngihambe noantike ngoba uyena umuntu oyezokwazi ukuthi at least angiprotect ebusuku. Sihambe ke noanti siye kwakhe ke ngifike kwaantike ayenza izinto zakhe athandaze, yangithandazela chele athinthini at least ngikwazi ukulala ngilala. Ekseni first thing engayenza ngivuke ngenhloso yokuthi ngiyothutha kuleya indlu ngibuyele ekhaya. Ngifonele umuntu we-truck engangimazi ngifuneza azongilayishela impahla zami, ngiwalke ngihambe ngiye endlini. Mangiqhamuka endlini